UDUMO 71.4 FM olwakho nawe. Siluphakamisa udumo kuye, sithi amen, sithi amen. Thina siluphakamisa udumo kuye, sithi ke amen, sithi amen. Bazalwane siluphakamisa udumo kuye, sithi amen. Oh, sithi amen, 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 amen. Siluphakamisa udumo kuye, jamemeza sithi amen, sithi amen. Masivuke ekuseni siluphakamisa udumo kuye, emini siyaphakamisa, phakathi ebusuku siphakamisa udumo kuye, sithubele yena yethu fanele kubonga, akekho fana naye. Sithameni, sithameni, asikhathali siyaphakamisa, siphakamisa udumo kuye, sithameni yebo, sithameni, siluphakamisa udumo kuye, sithubele wena wethu fanele ukubonga, uNkulunkulu wanamhla wayizolo naphakade. Sithameni, amen, amen. Hayi, siyaphakamisa udumo kuye, sithameni yebo, sithi amen. Siyaphakamisa abazalwane, siyakhothama phambi kwakhe, sithi amen, sithi amen. UDUMO 71.4 FM olwakho nawe. Lesikhathi isimo siphakama ngamandla, nathi siphakamisa idumiso, bese sibhekana nesimo edumise namandla, bese uNkulunkulu uyangenelela. Hey, sithameni, amen, amen. Lalelani bazalwane bakaNkulunkulu, uthi lapho impi ithola amandla, bese nathi sithola amandla siyabuya, sifike sithi uyiphele wena wethu, sifike sithi uphakeme, akekho fana nawe. Hayi, siyabonga suku lemfihlakalo, siyabonga sonini nanini, masifika kuye sithi u-Alpha u-Omega, sithi usiqalo usiphetho, sithi asimbonanga ofana nawe ohambeni lethu lonke, asizange sambona ofana nawe. Sithi amen, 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 amen. Oh, amen, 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 amen. Hey, phakama zulu lemfihlakalo.
101.4 FM olwakho nawe. Siyakholwa ukuthi uyabusiseka nawe. Siphila kule tikhathi letinjalo. Lapha sihlangana noma ngangikuphi. Social media siyahlangana. Siyambonga ke uNkulunkulu ngani balandzeli badoni asheshe bahleka ngwenyama. Siyabonga kakhulu. Ngiyanthanda kakhulu. uNkulunkulu achubeke anibusise eyunyonge enjalo. Befundisi, uMefiboshethi akazalwanga eyunyonga. Ngesikhathi kuhlaselwa impi endlini kaSawuli, kwakunomuntu wayegada ingane uMefiboshethi. Bathi bebulawa abazali, wathatha ingane wabaleka naye. Uthe sabaleka ebaleka washelela, wabambelela ngengane, wayibulala sonke singezansi. Yakhula iyunyonga hayi ngoba izelwe, yakhula iyunyonga ngoba ukade ayiphethe ubekelesi. Ngicela ukushumayela abangcwele. Khona abantu engikhuluma nabo abangibhekile, abazalwanga be-crippled, abanye bakriphulwa ngabefundisi, abanye bakriphulwa ngabantu bebekade bebakhulisa, abanye bakriphulwa ngabantu bekhaya labo. Umuntu obekufuze ngabe namhlanje wagona kodwa uyena wakurephayo. Umuntu obekufuneke ngabe nguye wakhulisayo kwaba nguye okudestroyayo. Khona abantu abazinyonga hayi ngoba babezelwe bezinyonga. Abanye abantu ababakhulisayo ibona babakriphuled. Lisangizwe bakhubazekile abanye bakhubazeke bekholwa. Ukukhubazeka kanti wena usendlini engcwele. Ungcono khubazeke wahlala kwaMakiri. Ungcono khubazeke wahlala eLodebar. Ngoba lo useLodebar usengalandwa. Zisengashintshi izinto koseLodebar. Kodwa kuvela sendlini engcwele. Singamsiza ngani okhubekile kodwa esendlini kaJehova. Ungcono seLodebar. Ungcono sendlini kwaMakiri. Uvale kabi ubungekho ukuthi awunawo amandla okuvala kahle. Ubuhlushwa isitha setafula. Isitha setafula sikubonile ukuthi khona izinto ozoyithola 2020. Safuna ukukushaya ye before. Ukuze ungakwazi ukunyakaza. Uthi noma unyakaza ungazi ungaphuma ubhekephi. Kodwa ngizokuxelela namhlanje. Vuka uyithathe iqhaweni namandla. Rise again, rise again. Rise again. Ungabusamana 2020. Ungabusavuma ukulala phansi ngesisu. Ungabusavuma ukuthi ubalise. Ungabusavuma manje uqala. Vuka uyithathe. Yele beshaba bayethe mandesa. Kudai pata mandala bosha. Libaba yekete mandala boshila. Libaba yekete mandala boshala. Dai pata ikata mandala boshila. Fugwitate. Axis isikhathi sokulala lesi. Awuthukhala phansi. Let me explain this. Before I pray, uDavid walwa nebhele. Alithi wavelwa kunqoba. NjengoSamson walwa. uSamson wanqoba kwehla amandla wadwengula kodwa uDavid walwa. Cause kunomehluko ukunqoba ibhele ngoba amandla afikile wanqoba. uDavid walwa. Uthi ngiluyile nakho. Ngithe sengiqedile ukulwa nakho. Ngayithatha izinyana. Ngakushiya ngithi kufile. Uthi ngahamba. Kwavuka kwangilandela. Ngaleso sikhathi uDavid unamamaka unezikazi unezidlaka zakhe. Uyavuza. Ubethu iqedile le yampi kodwa akayiqedanga.
Maye kubuhlungu ukuthi uthi uyibulele kanti ayibulalanga. Uthi uqedile ngempi yakho kanti ayiphelanga. Uthi uyaqabanga uthi 2020 angeke ngisayibona izinto ey'nga 2019. Uthi mawuthi March ivuke into ka-August. Uthi ngaphinde ngabuyela. Angigive uphanga ngaphinde ngayokuqedela. Wanqoba ibhele. Wanqoba ingonyama. Awuthi ngithandaze nawe ke manje. Abantu abazofika kahle etafuleni labo. Abantu abanqoba ibhele. Abantu abanqoba ingonyama. Asithandaze. Abantu abanqoba ibhele. Abantu abanqoba ingonyama. Ngeke ufike la inkosi ekubeke khona. Usehlulwa ibhele. Uhlulwa ingonyama. Kule ndaba ingonyama imele usathana amadimoni akhe. Kule ndaba ibhele limele inhliziyo yokungathetheleli. Abazalwane abathetheleli. Yebo wakuhlukumeza. Ngiyavuma wezwe ipain. Dlulisa phela. Kurishe itafula lobizo lwakho ungaxolelani. Xolela. Dlulisa izwanyana yakho lencane. Igumulo ufake kaKristu. Athi uDavide lo. uDavide lo ungowenhliziyo yami ngoba wakwazi ukuthi esefikile emhumeni kufuza ambulala uSawuli wathi angikwazi ukuthi into ogcotshiwe ngenhliziyo yakhe.